Siyayithoba, siyazihlisa kuwe, uNkulunkulu akakulonde kubusise. Whatever you do, engathi ngaba impumelelo. Imizamo yakho mayithele ithelo ezinhle. Kama-ke upastor le-channel New-Flip. Okubalulekile nokufanele ukulike empeleni ukuthi inamba isizwe kuphela uma ungumlandeli kusona ekuseni kuya ku 5 ntambama ungawasebenzisa ama-SMS ungawusebenzisa WhatsApp. Ikona esicela kuwena. Unonhlanhla ntshangase uthi unjani? Ukuphuphuluka inhlokwe ebekufanele akwenze lebefanele ke unjani? Ngicela ukubuza iphupho lebisechaza iphupho noma ngicela ukubuza ungasho ukuthini phuphuluka nokuthi unjani phuphuluka inhlokwe. No, it doesn't look like that. Nonhlanhla khombisa nje nawe njengobudala bakho into efanele. Number 1, yini ukuluka? Ukuqhina. Yini ukuqhina? Is to braid your hair. Kungenzeka you are being braided by noma you are being braided by someone else, or you are braiding yourself. Uyaziqhina, uyaziluka noma uluka umunye umuntu kuzofanana. Number 1, ngokujwayelekile uma uphuphinwele uphawu luhluma zilukwa lungakhomba ukuthi uzothuthuka noma uphinde uphumelele kalula ngemva kokuthi uthole engenzeka amandla noma inhlakanipho noma usizo sokulidinga. 1 kaPetru 3:3 1 kaPetru chapter 3 verse 3 ukuhloba kwenu makungabi ngaphandle nje kokwaluka izinwele. Yabona? Kodwa ke number 2 futhi ke uma uphupha la inwele kuyaba uphawu luhlumazilukwa. Lokhu ngabe kukhombe ukuthi izinhlelo nezifiso zakho zingase zihambe kahle esikhathini esizayo esiseduze. 1 kuTimotheo 2 verse 9 ngokunjalo befazi mabagqoke izingubo ezifaneleyo basihlobise ngokuhlonipha nokuqonda kungabi ke ngenwele ngezalukeyo. Usho ke lento iyasikhomba ukuthi nenwele zinayo irole ezidlala ekutheni umuntu abe ngcono empilweni abuke kahle empilweni. So number 3 ngokukamoya kungaba uPaul ngokukamoya uma uphupha inwele ngabe uPaul hluma yilukwa ngoba lokho kungabe mhlawumbe ekhombe ukuthi ke ngenze kuzothola usizo ukwelekelelo kanye nokwesekwa ukuze ukhule ngokwamandla kwamoya akwembethe ngoba into ingenzeka uthotho lo muntu vele wembethwe imimoya. Lento isikhomba ukuthi mhlawumbe ngenzeka kunosizo olutholayo kunokulekelelo okutholayo njengamanje noma kukhona ukweseka okutholayo okwenza ukuthi lamandla kamoya akwembethe kwazi ukuthuthuka kwazi ukukhula. Ngenzeka usentwaseni ngenzeka uyabhizi with your spiritual alignment njengamanje yabona lingavele lephawu. 4 uma uphupha kwesinye isikhathi uma uphupha inwele kuyaba uphawu lubi uma ilukwa inwele ngoba lokhu kuyakhomba ukuthi kwesinye isikhathi kungenzeka ukhona umuntu onomona nozama ukufasa ukubopha noma ukuphazamisa kamandla akwembethe wena. Ukuthi lento lena uma umuntu ezama lokuphazamisa mhlawumbe lamandla akwembethe esebenzisa mhlawumbe imithi angabonakala iqhina lapha kanti umuntu unanathi into ephazamisa eyilamandla engabe akamoya kwembethe noma amandla ukuthi wena ukwazi ukuphusha empilweni uphumelele. Abahluleli 16 verse 13 uDelile wayesethi kuSamson ukuze kube manje udlale ngami wangitshela amanga ngitshele ukuthi ungaboshwa ngani. Wathi ke kuye uma weluka amagoda esikhombisa ekhanda lami nezintambo zakho zokwelukwa amandla angaphela. So besibheka ke la ukuphupha weluka inwele uqhinwa noma uqhina inwele. Siyabonga bebelezeni. Kulela boyo Jesu